Hey bafowethu, yazi yabuhlungu inhliziyo yami ebusuku. Yabuhlungu inhliziyo yami ebusuku. Uyazi into engiyibonayo la, isikhathi nasi. Cela ukuthi nisibone. Kushaya u-2 ebusuku. Ngiyazihambela ngizibuyela e-studio. Niyabona abantwana laba naba bahleli nomama wabo. Bahleli nomama wabo. Abanandawo yokulala. Balala esigangeni. Ngidlule la ngithi ngiyazihambela. Ngiye endlini. Ngabona into ebuhlungu ngenye indlela. Sengize ngahamba ngaya endlini. Mangithi ngiyafika lapha ngithi ngiyobabhekela into yokuthi bekwazi ukuthi begqoke ngoba ngiyabona abagqokile. Kwanami ngisemotweni nje ngibase ihitha. Uyabona umama wabo uyazama ukubambathisa, uzama ukuthi ebambathise lapha kodwa manje akakhoni ukuthi ebambathise ngoba naye akanalutho. Bagodole, uyabona ukuthi bagodole. Balele entabeni. Abanandawo yokulala. Bafowethu inhliziyo yami ibuhlungu. Ngiphatheke kabi. Futhi le nto izothatha abazosilanda. Abazonilanda babu. Asazi babu. Sobona ngayo umbulali ukuthi babu. Ngenkinga yami. Laba abancane. Nathi siyasaba ngisho kona abancane kuthini. Bona bengenza ukukhuluma bengani. So ngicela ume kancane. Ngicela ukuzwa usisi lo okhulumayo ngoba mhlawumbe uzokhuluma into engizwayo. Yabo. Bengengayikhuluma ke futhi nje mina le nkinga le bekusaqhaza ukuthi mina la ngenyani khona ke into eyinkinga ebelo ethande ukungishaya kancane la ekhaya. Manje abantwana nihlala besigangeni. Mina bengiyipolisi yaseScott TV. Uyakwazi Scott TV? Angazi. Nami ngawusibeka khona. Kukhona lapha abangakhona perfect choice. Ikhona lapha abangazi khona. Manje emini nitholakala kuphi? Khona la. Sisimana kancane wena. Ngithe ngikhuluma nalo sisi bona ngoba usike wathi nini? Asikisi ngixolisa ukubuza ngikhona ukuzwa kahle wena ngoba umoya wakho ungathanda ukuba phezulu. Nanga umuntu ongichazelayo ukuthi emini nitholakala kuphi? Mhlambe mangingathiwa nje khona indlela ekufanele nisizakale ngayo. Nitholakala kuphi? Ngoba naba abantu engibakhalela kakhulu angazi mina mhlambe niyazazi ukuthi into enihlalisela laba kodwa boyithu ngicabanga ukuthi bona bazo ukuthi njengabe ehleli la nje inkinga yini. Nje phela ngiba kwenye indawo yabo labangazana. Sisi wami. Hello. Ngicela nibathise abantwana la begqoke. Anginayo indlela enginganisiza ngayo. Okay. Anginayo indlela enginganisiza ngayo. Ngicela ukuthi nibambathise nje bobayithu begqoke. Nemali anginayo. Anginalutho. Njengoba bengibuza ukuthi nitholakala kuphi bengenzela ukuthi mangabe kwenzeka ngiphinda mhlambe ngikwazi ukuthi nginibone. Ngizokwazi ukuthi nginisize. Kahle kahle ngifuna ukunika lapha. Boyithu ekseni ngicela nibathengele itiye. Okay. Bephuza itiye ekseni. Nithe nitholakala kuphi khona ngizokwazi ukuthi makwenzeka nginibona nginasamthi ngikwazi ukunisiza ngoba yabona abantwana angiphatheki kahle mangibona abantwana behleli kanje esigangeni. Kona indawo yokuhlala yabo. Yathanda ukuba nenkinga. Washona ubaba wabo lapha. So ngake ngathi ukuhamba bena 18 months ngaya ngala emakhaya ezinkulu kulomama. Ngafica nogogo sengasekho abemhlabeni. Sengithola umalumekazi wami ngemina la emakhaya. So kunenkinga leyo. Ngithi sengibuya lana sengiyafika indlu sebeyithathile la. Okwakade khona ubaba wabo wakwaNongoma utata wabo. Okwanongo. Kwabani sibonga? Hayi, ukwamdlalosi eMtubatuba. Kwamdlalo semtubatuba kwaNongoma. Ikhona kuyikuphi ngoba uNongoma noMtubatuba indawo ehlukene. Umtubatuba noma unjani? Semtubatuba fanele ukuthi semtubatuba yabo. Ubaba wabo akase. Ubaba wabo akase. Kuba mawele. Amawele. So ngathola ukuthi ulo akekho ke. Balo bayithatha indlu. Olo ubaba omncane walaba. Khona abanye abasefamily bafika sebethathe indlu bethathe yonke into. Sekushiwo nje inyani kwafenisha vele izinto engangizithole kuye lo hlala naye ngekabi nabantwana. Yonke into
yawelela ngakhona bathatha nje yonke into enzima-ke manje i-rent. Ngizama yona indawo yokuhlala, hayi cha ayihlangani, akusefani phela nakuqala, hayi kunzima. Nje nginabantwana ngiyakhulisa ngala, i-rent hayi kwalo kwathanda nje kuba nzima Manje zonke insuku nje ngekhathi zalethi niba khona la. hayi ukuthi zonke iy'nsuku. Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Guys, you know it's so sad mabantwana batholakala bakule situation lefana nalena. It's really sad because bantwana abaticeleli kuvela emhlabeni, but mase bayahlupheka abantwana balele etradini sona. It is just so sad. Le video it's circulating lapha enkundleni yokuxhumana ivisa abantu abaningi kakhulu obuhlungu ukuthi hayibo Nkosi yami naku bantwana bahlupheka balala etradini. Labanye bazamile kusita, labanye basazama kusita, labanye bayathembisa ukuthi batosita. Please do comment your thoughts down on the comment section. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.